Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate your channel is same. See, location enkundleni zokuxhumana. Kuthiwa-ke why ni obsessed ngemishado yabantu like niyaphila kuyona? Uzizonke. Yabo uzizonke. Star Life, The World. Icishe ibe njalo leyo nto. Ukuba bona ogogo sebahlala kanjani sebebuka umakoti oyintandokazi. Impilo yodade lapho ugogo isiZulu sazi kahle ukuthi nje siqondile masithi uyobalalela ke oNahan noSahil elobe phendeka u15 ethi angazi ngempela ya kune feeling enjalo nathi nothando nesithembu yenziwe yini ke mhlambe ngenze ngami isibonelo ukubona mawubuka ama TV shows nje lawa ethuke asemzansi bezivezela ke ubugebengu kuqhuma isibhamu izinto nje nawe obuyothi yazi lezi zinto baya actor kodwa lento yenzeka ngempela uzuze kuba no 5% okufakela nje into ekushonisa phansi umoya manje mase kuba khona umndeni ofika nokuthi okay sinesithembu kodwa ake sinike isithembu like inganekwane sikanje phakathi ke yila sesifila khona yabona mase sifila phela umndeni sesibuka izinto ezenzeka kwimndeni eminingi nakweyethu imndeni sesiyaphawula ke nakhona lemshadweni mase sithi mawuhepha kusho wena uma futhi ubaba ukuthi usebenzile akusho amakhosikazi kale makhosikazi athini ungeneka kanjalo ke inobuzi zonke nje nalento okuyibona gogogo ukuthi kodwa bakwethu ogogo abanayo itrauma yokukhulunyiswa isifana kalo mase beba obsessed kangaka ngalobuzi zonke ngoba uzi zonke angazi ngiyaxolisa ngoba uthandayo guys ayibo zizonke mase bekhala khona vele ngiyibona ukuthi engathi angikho right ukuthi anginakile ukuthi angikho mase bekhala kazi zonke ogogo ke balapha bayibambe kuzi zonke sina sibambe ngapha uthando nesithembu kube ukuthi ke siyaphuma siyangena ngoba ikhona into ebuye isiphaphamisa ukuthi ayithi visho leni nenye ebuye ithi inganekwane nenye ebuye ithi hayibo nathi sike siyibone lezi zinto onje siyakwazi sesiyachaza ake sesichazile mase sesichaza noma sesihlangana sesixoxa nje lo social media lapha yako comment section kube sengathi sesi obsessed like uyibuka kanjalo vele uma isihlanganisa ku comment section kube ngathi hawu nina ni i-TV show injena onke akukho kusha umehluko ukuthi ke laba siyazi ukuthi vele bawumndeni okanje ba actor bona impilo yabo ekutheni kwabo manje i-role ne-role isondela mhlawumbe ukuthi unkosikazi unje kodwa sibuye siphume sesikodwa yasimazi uyabo mase siphuma siye sesibuka nje umuntu ewumuntu ukuthi hayi kuningi okwenzeka empilweni yomuntu esingakuboni lapha ku TV esesik-assume kodwa mawusabuza umbuzo ukuthi si-obsessed i-TV show seloko kusukela kwey'khathi zo backstage sasilinde ihora lokuthi siyangena sesilindele ngakusasa ukuthi bazobe benzani futhi into efanayo nkosi yami ngezwa nje sokuthi emshadweni abantu wara phumani mabesana inganekwane eqhubeka ku TV show sigamenxe sizophuma mayiphuma inganekwane yabo kuyimanje nje sithi ke umakhwela yena akethi ehleka nomacele kodwa ebemlalela kahle ukuthi umacele uthini umacele uthi for now ngisesayidini lakho wena futhi manje usakwi honeymoon phase iphase into edlulayo engabe sethi jiki umacele wamjikela uthi umacele for now wamtshela futhi wathi eqala nje ukumbona wathi angiyena umngani wakho naku futhi sebengena nomseleki angazi umakhwela wenzeni nje into ebengathi ba awkward umacele wavela wabuka umseleki ngelinye ihle sathi makhwela
So ubaba umsele kuhlakaniphile. Azi ngathi ungahlakanipha-ke. Ngoba phela uMacele wamtshela athi angene umngani wakho kodwa. Nalesi phambano engisithwalayo, ngisithwala okwamanje. Zisazokhala, kusazoshuba. Mina ukuthi abantu uma bekhuluma inkulumo uyihlanganise ungathi uthi uzwisise. Ngoba uMacele le friendship le eyamanje nje. Khona manje uzobe sesipheyiye dudu sezikhala. Kodwa uyasho ukuthi hawu njengoba kuthiwa uMacele unje akunankinga okwamanje. Usethi hawu kusemnandi konke uyahleka. Thina-ke sihamba ne-TV show. Yikho kuzosithola sengathi si-obsessed. Mase sesiyadideka-ke, sidideke kanye nawe usuba nombono ukuthi yekani izindaba zabantu. Hey, futhi angaze ngibezwe abantu abanomona kanje. I-TV show ibeke laphaya kuMzansi Magic. Yena ukuthi angazi. Awufuni ukuxhumana nobaba uMseleke eceleni umbuzo ukuthi mhlawumbe ungenze njani? Yabo. Hayibo, ngavele usuke nje uzovala ukuthi singayibuki i-TV show sibe siyibona kuMzansi Magic. KwaMzansi Magic wavele wasithi qi. Hayi ukuthi uMzansi Magic wakhuluma nathi sanigoshithe ukuthi njengoba sikhokha-ke sikhokhela ukuthi asibe nawo uMzansi Magic sizoba nezinhlelo ezinje. Ivele yafika i-TV show sayikhethela sayifaka. Afika ubhuti la afika udade. Ngivele ngathi mina guys, angifuni ukutshela ezinye izinto kumele ngihleke ngithi hayi ngeke. Yabo i-paragraph yaba yinde. Yase igcineni ithi yekani izindaba zabantu. Ngivele ngikubone umuntu o-wrong osunomona nento engasafanele ube nomona nayo. Correcta lento ofuna uyi-correct. Beka umbono wakho uphume-ke kuthina siyeke izindaba zabantu ngoba i-TV show le. Bye. Ngibonge nge-support yenu guys.